Phakameni kuthiwa khona umakoti owayefundela abantwana. Bayinede abelethe bese ingane iyaqala yenza njengey'ngane zonke, ihlale ikhase isukume yokuthi bayilithatha unyawo bese igula kakhulu bese iyashona. Eseyihambile iy'nyanga zasemhlabeni zifuna lokhuya nalokhuya ngoba inyanga ayiphumi mahhala ifana nakwashembe. Lakashembe uyaphila nje ungakhokhanga mali. Seyadliwe inyanga kuzanywa ukuthi phela ithi uma ingane ifika la ekhaya ikwazi ukuthi kube khona umuntu ezothunywa la ekhaya. Kungekhona uqala abe muhle umakoti wakhona. Bese kufika isikhathi sokuthi ingane ikase isukume yokuthi bayilithatha nje unyawo bese igula kakhulu bese ihamba emhlabeni. Kwaze kwaqhamuka inyanga yokugcina, ngoba inyanga yokugcina ushembe ngihamba zonke lezi zala emhlabeni zikuchathise zikuphalaze zikwenzise yonke into. Kodwa ekugcineni sithula ngamakhipeshana bese ngilethwa la kulahla khona izinto. Ngesinye sala ekhaya-ke uyasukuma lapha emachipheni eshali. Kwase kuba khona-ke amanazaretha ngalapho amazisa lo makoti ethi awu ukhona umuntu ongala eThekwini obaphilisayo abantu, nawe mhlawumbe ungakusiza. Asihamba ngelanga ngoba nathi sizoya khona. Base bebophela-ke behamba ngalelo langa okufanele kuhanjwe ngalo. Beza kubaba mkhulu wasebika umama lo uthi baba ngizobika abantwana ngiyabathola. Uyakhasa umntwana asukume mayiqala nje ubeka unyawo bese ufika ukugula kakhulu bese ehamba emhlabeni. Bese uthi baba mkhulu cha sizothola abantu abasebezophila. Bese hamba umakoti sifike isikhathi sokuthi abe muhle umakoti bese ibelethe ingane. Ayiphile ingane khase senokujabula-ke manje ngoba phela ithemba lakhe ulitholile kuPhakameni ukuthi le ngane ayisekufa. Khase ingane isukume ime ngesikhathi iqala ukucathula nje ufike lo gula igula ingane bese iyashona. Akalahlanga-ke ithemba alithola ubaba mkhulu lo umakoti ukuthi usengozala ingane engasezikufa. Wayehlele lelo themba yagula ingane yabe emhlabeni. Kwafika isikhathi sokuthi manje ingane iyongcwatshwa. Bayahamba abantu besilisa ngale embaweni. Umakoti ucabanga ingane yakhe ukuthi kwathiwa yena uzonikwa ingane engasekufa. Lokuthi ifila kukho engqondweni yakhe. Esabemba ngale yena uyalungisa ukuthi kuyahamba wePhakameni. Thatha ingane yakhe injalo ingasakhulumi isithule gaqa emhlane ufake imbeleko phansi kude ePhakameni.
wafika esikhithi silele ephameni wathi baba esho baba mkhulu wathi uzonginika ingane engasekufa manje eyophila bayinayo lengane isithule ngicela ungibuyisele wasele mkhulu baba mkhulu ephela umjiva wathi ayelethulele ingane wayifaka phansi umjiva waqhubeka nokunikelisa abanye babenikela elokuyibheka nje yaphinda yivala aqhubeke nokunikelisa kanti wayinikelisa nje wayithandazela ukuthi mayisukume mayivuke iphile wayibheka kabili wathi lwesithathu wathi wayivula yakhohlela ingane ayisiphilile wasethi akuphuthume kwenziwe iphalishi wayifunza yena iphalishi lenza iphalishi waseyifunza yena iphalishi wahamba nengane yakhe sejabulile lo mama ingane isiphilile omunye umakoti futhi owayengadokotela nengane igula kakhulu engakafiki udokotela ingane yasephuma umphefumulo sikhuluma ngoShembe ubaba omkhulu wafika nokusindisa emhlabeni yasihamba endleleni ingane engakafika kadokotela kodwa ngoba omama basithanda uma bazalayo banento ethengenzeka bangayisi emakhazeni ingane yakhe ingane waqhubeka nayo waya kudokotela enethemba lokuthi udokotela afike ejove ivuke mayifika kudokotela wasizwe isithize wadokotela cha mina ngisebenza ngiduma sengizovele ngishayele ihesi ifike ithathe ingane ise emakhazeni ukuthi umama ithemba likhona lo ngane yakhe ngase ivuke maye emakhazeni mhlambe wena ayisuka khona ayisuka kude uyiwa kude futhi nokuyilanda waseyigoqa ingane yakhe udokotela emxoshile wathi asebenze ngiduma usebenza ngabantu abaphilayo wahamba nayo ingane yakhe esengigibele isitimela yangakubo ngazi uma wayesokuyistenga kanje kanti njengoba eyogibela yena uzothi mayegibela kube kwehla ubaba mkhulu esitimeleni eseshoke ubaba mkhulu ethi umntanami uphethe ingane ayisekho kodwa-ke thina boShembe sizoyivuza uyabona ukuthi uma wehla esitimeleni bese uyimbula yobe siphila nempela lo makoti wayiphathi ingane yakho wayigoqa wagibela esitimeleni wahamba nobaba omkhulu wayehla ephameni sahamba isitimela safika la wehla khona lo sisi noma lo makoti wathi mayehla nje into yokuqala yenza wambula ingane yakhe wayifica isiphila wasehlupha-ke lo sisi ihamba esebuya ngakubo ngoba nje ingane isiphilile useyabuya usefuna lo Shembe lo engamazi ukuthi wakuphi mayichazela abantu basebemchazela abantu bathi hayi uShembe usephakamile baba ufuna uzafika phambili ezobonga ukuthi uShembe umvusele ingane yakhe
kube sebesizeni kuzwile.